Siyabingelela ingane zakwethu kule channel yethu ewunqa phambili uMgosi 2. Siyacela uma uqala ukungena kuleli khasi lethu wenze ubulungisa, cofa subscribe button kule channel yethu ehamba phambili. Ingane zakwethu-ke inzima-ke impilo kuPenny Ntuli, ingane zakwethu, obesakaza kwiJozi FM. Ngenkathi-ke esakaza laphayana kwiJozi FM, kuke kwavela ukuthi-ke i-contract yakhe engazuthi iyamiswa. Loko kudale izingqinamba zokuthi angabe esakwazi ukuthi enze ezinye zezinto akade ekwazi ukuzenza ngalo mholo-ke phela wakwiJozi FM. Zingane zakwethu-ke somkhumbula-ke uPenny Ntuli ukuthi besimazela laphaya KwaZulu Natal kumsakazo waKwaZulu Natal iGagasi FM. Nokuthena khona-ke kwaba nezingqinamba zokuthi usezongena izikhawu, lokho kwenza ukuthi umholo wakhe waba mncane kakhulu, okwaba-ke esethola amadlelo aluhlaza wafudukela eGauteng. Lapho-ke afika khona-ke eJohannesburg, wangena kulo msakazo iJozi FM, nosekuvele ukuthi inkontileka yakhe bayayinqamula. Uma beyinqamula-ke sizokhumbula ukuthi izinyanga cishe ezimbili noma eziwu-4 ekulo msakazo iJozi FM, kwaqala-ke iphupho lakhe lafezeka, wayese ethenga imoto. Zingane zakwethu, yiyo-ke lena-ke asebeyilanda njengamanje. Mina-ke nawe bengingathanda sihlangane laphaya kwi-comment section, sizwe uvo lwakho ukuthi wena uthini ngalolu daba. Ungakhohlwa, ingane zakwethu, ukuthi ucofa subscribe button kule channel yethu ewunqa phambili-ke. Namhlanje-ke uveze laphayana ezinkundleni zakhe zokuxhumana ehamba engasebenzisi imoto, kusho ukuthi impilo ayisafani nasekuqaleni nanganjengoba kade enemoto. Zingane zakwethu-ke ke mina-ke nawe bengingathanda ukuthi ngizwe uvo lwakho laphaya kwi-comment section ukuthi wena uthini ngalolu daba. Impilo kaPenny Ntuli ingasafani. Ngane zakwethu, mina-ke nawe sihlangane futhi nakwividiyo elandelayo. Danko, ungakhohlwa cofa subscribe button. Ngisho ngingahlupheka kanjani, nkosi yami, nengane yami basithathela imoto. Akho mina wakhipha imali yokuyolanda imoto, ihambile ihambile. Kule mali yokugcina esinayo sizothenga isinkwa, siyitotose ngama-chicken strips, siyithengele i-drink, sihlale phansi. Izinto zasemhlabeni lezi. Ngazuthi sithwele. Vele sithwele kanzima. Kuningi.